Uright mngani wami? Hayi ngisho. Wahlala wedwa lubo Anele? Ah, Anele uphumile nje. Uphelele nomama wakho. Yosimkhumbule. Hawu. Wena sowukhumbula kanjalo nje? Yebo, uyakhumbuleka phela. Angithembi lento. Kuyicala kanti ukhumbula umuntu. Ah, nene. Okay, aningitshele kahle. Kahle kahle nize ngani la? Siyasho ukuthi sifuna u-Anele. Mara le ndaba yena. Kusho ukuthi awukamboni vele? Next, angamboni. Ngicela phuma nje. Ngenzani? Mucabanga ngeke. Eya. Mara lo muntu enimfunayo nabona ke. Ngibhekile mara. Abasho. Hawu mngani wakhe seyasicosha. Ngithe. Kama. Anibona ukuthi ngikhulile. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night, I'm a whole night. Mang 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 drop ingoma yashise ngasi yashise msawawa. Mayizinhle lo muntu uzomthola. Ah, sichubeke sihambe mara sizamthola. Woza baba wami. Shaya inyoni embili ngetshe lodwa ke namhlanje. Akusiwa amabhifu. Sa. Ah, ngaya. Vele ngabona wena kadabuka magistrate. Uyake. Tshentsha. Uya. Oh, yazi ke ngibona wena ngikhuthala kwamasiko. Angiphathelini ngaya. Ah, Kusami. Yazi ukuthi kwenzakalani? Kwenzakalani? Kusami isho ukuthi ima ebona. Okay, angisho like since vele ungiphumele kucala. Sure, Eh, so mara wonke amanamba. sure. Ah, maye la manamba agcine sengiwasave yangibamba isikole sami. Yeah. Ah, agcine nami sengiphula sengizithola sengingaphansi. Eh, izothi thini isikole sami. Maye boma nini ish phuma inamba namba. Okay. Ngiba mnandi. Yeah. Mara azange ngibe mnandi ngaloyo ndlela. Mara hayi, brazi ish isikole sami. Yazi ngicela siyenzile, siyeke. Ngingibuze la. Sure. Since wali wena uphumile. Izinto zama high kuhamba kanjani? Eish. Awuthami. Yazi mangakutshela le story angangopilile ngithanda. Usho ukuthi bengiplanizile indaba zama-heist angithola. Nenyenyana yami angithola. Eh ci ci ci. Ngizwa bathi bampodile. Ah. Umbona kanjani mfethu? Eh mfethu namankini enhle kula ngikhona ngihlangahlangene kwamasimba ngithola. Mina nginyanyile nokunyayo ngibona ngiswele. Ya, sikhulu sami yazi bosanyanyiswa yazi khe ngithi ukubekela nya. Yazi isikhulu sami ngomani nini isikhulu sami mani. Eish. Alright, bengibuya. Manje bengibuya esekhaya. Oh, na Samuel la bengibuya khona. Okay, bengiphethe igari. Yeah. Okay, la ngihamba khona ngiphethe igari, bengiphethe ikhali isikhulu sami. Okay, ngithi ngiyachamuka ngara ngase ngase yini isipowu la kuhamba khona ngathi train. Ngiyakubona. Ha, ngibona umfo ngifihla isibhamu. Eh, thuluzi. Eh. Sana Hello. Ninjani? Ah, siyaphila. Sihamba sifuna lo Anele angikamboni. Eish. Angimbonanga anele. Yena ngibona ukuthi angeza la ngithola cause eish mina naye ngithola sitshayisana. Wena awukamboni. Ah, sangibona. Kahle kahle nimfunani umfana? Ilokuthi simkhumbulile. Simgcine kudala. Mara nawe uyayazi ukuthi ayenzeki le mdala ungakhumbula umfana omncane so. Awufuna inkinga? Ah, obvious khona inkinga. Ngeke nithi nibadala kangani khumbula umfana omncane. Kuyenzeka ukuthi abantu bakhumbulayo. Yazi nina manje ngihlanyisa nina ngithola. Into ezonitshela yona ingcono nivayile. Before ngimoshakala. Vayani. Vayani. Mara sikhulu sami vele ungaxosha abafazi abafesa. Ngiyakutshela nje yami umfazi nyawo ngamthemba umfazi. Yeah. Uyabona ubuya phakathi so. Si safe for wena. Hawa zinto Anele angeke samthola la. Angeke sha. Yo. Phela sesibuze wonke umuntu omaziyo ukuthi ukuphi sangamtholi. Awela. Nesomthetho. Khona sibuye simbheke kusasa. But still somtholaphi kusasa wakhona. Sahamba sibuza abantu ngakhona. Sigcina sesidinga abantu la. Imini inkosi, feeling so godly.